Masterizer. Sanibona igama le-movie The Marsh King's Daughter, imovie yango-2023. La siqala khona kwenye indawo engathi yihlathi enanotshani obude futhi engekho eduze kwedolobha ekude. Sibona intombazane encane igama layo Helena igijima engathi khona into eyifunayo. Uma wakhe ummemeza wathi akabuye ekhaya kodwa yamziba agijima. UHelena wagijima waze wafika kuJacob. Babezwana uJacob nendodakazi yakho Helena ngoba naye uHelena wayezizwe ekhululekile mayeseduze kababa wakhe. Njengoba bahamba sebeyozingela uJacob emfundisi ngezinto ekumele azenze mayezingela. Helena phezu kokuba mncane wayenayo experience yokusensa behavior yesilwane ngokubuka phansi la kade sinyathela khona. Nangempela bayibona inyamazane eyayidla utshani. uJacob wanikeza intombazane yakhe isibhamu wathi akadubula inyamazane. Kodwa wathi esayikhombile uHelena vele yasuka yabaleka. uJacob wathi kuHelena kuningi akusamele akufunde. Sebebuyele ekhaya uma kaHelena wayethethisa uHelena kodwa uHelena watshela ubaba wakhe ukuthi uma wakhe njalo hlale emthethisa. Kodwa uJacob wamhlalisa phansi wamenza enye i-tattoo. Wathi esayihambela ehlathini njengokujwayelekile uHelena weza uma wakhe ekhala. Wathi mayeyobheka wabona uma wakhe ephakanyiswa ubaba wakhe kubonakala sengathi ubaba wakhona uyamsiza ngoba ingathi ubewile emanzini. Ebusuku uHelena wayekhalisa impempe yakhe ayibazele ubaba wakhe. Uma wakhe wamkhuza ukuthi ibangumsindo leyo nto endlini. Wayethatha uHelena indweba yakhe wayibeka ngasewindini eduze kwalezi iy'nduku zakhe eziyiziphambana ezenzile. Ngakusasa ubaba nendodakazi baphuma sebeyozingela. Bafica laba becuphe khona kunomlenze wenja yehlathi. Wadideka uHelena kodwa ubaba wakhe wamtshela ukuthi inja yehlathi ikhetha ukulahlekelwa umlenze wayo kunokuthi ibanjwe unoqhawe. Lana sibabona sebedla inyama yenyamazana abayitholile. uJacob wambonga ngokumenza enye i-tattoo uHelena. uHelena noma wayeyingane siyathola ukuthi ubaba wakhe wayembhala inqwaba yama-tattoo agcwele umzimba. uHelena esedlala nobaba wakhe siyabona ukuthi uJacob wayenamazinyo egolide amathathu. Ebusuku siyambona uHelena evuswa umsindo angayiqondi. Wavuka wayevula emnyango. Wabona ukuthi kunenja yehlathi ujakalase ngaphandle. uJacob watshela uHelena ukuthi le jakalase ulambile. uHelena wathi abawuphakele le nyama esalile. Wathi uJacob ayenziwa leyo nto isilwane esasendla siphakelwe ekhaya. uJacob wanikeza uHelena isibhamu wathi akasidubula sibulala isilwane asiphumuze. uHelena wasikhomba isilwane kodwa wazizwela ukuthi uzosibulala singenacala. uJacob wavela wamphuca isibhamu wasidubula isilwane wasibulala. Ngakusasa ekuseni uJacob wavuka esethi uyozingela uHelena wacela ukuhamba naye wanqaba uJacob. Emtshetha akasale noma wakhe khona usurprise azomphathela yona. Ngaleyo langa ebusuku uHelena noma wakhe balala bodwa. Kwakuthulekile ngoba babe abantu abangaxoxi ngoba nayo intombazane yayingenaso isikhathi samawaya. Ngakusasa ekuseni uHelena wavuka wayihlalela ngaphambi komuzi wakubo kanti uzothi enganakile kuvele kuqhamuke enye indoda eyayidrayiva i-quad bike. Yathi ifuna indlela eya ngasedolobheni manje sidukile la ehlathini ifuna ukwazi ngaphuma ngaphi. uHelena yena wayesathuswa ukubona omunye umuntu njengoba wayiqala ukubona omunye umuntu ngaphandle kwabazali bakhe. Ethuswa nayile quad bike ayigibela into eduma yaqala nokuyibona. Khona lapho umama waphuma endlini wagijima ecela lo muntu ukuthi ucela usizo. Ethi ucela le ndoda ibathathe babalekise la ingakafiki lo muntu. uJacob wayiqhamukeza kude wadubula le ndoda wayibulala. Ebona lokhu umama wadumisa i-quad bike ebaleka nendodakazi yakhe. Kodwa ingane eyayithanda kakhulu ubaba wayo yayingafuni ukuhamba noma wayo. Ngenkathi esazabalazela ukubaleka nomama eyibamba ngenkani waze wayisakaza ngetshe ekhanda yaquleka. Wadrayiva le-quad bike eyangamaphakathi nehlathi wanyamalala. Nokwathi mayephaphama uHelena wasibona evuka kwi-couch yase-police station. Esadidekile uHelena kwangenela elinye iphoyisa igama lalo Clark elamtshela ukuthi akakhululeke uphephile la. uHelena wathi ephoyiseni ufuna ubaba wakhe yena iphoyisa lathi akekho. uHelena wacasuka hamba ukuza uma wakhe ngeyimpendulo. Uma kaHelena watshela uHelena ukuthi ubaba wakho wayengithumbile ethi wangithatha ngenkani wangiphilisa lapha ehlathini kodwa uHelena wayengafuna ukukholwa into eshiwo uma wakhe. Nokwakubonakala ukuthi yonke lento ifundiswe ubaba wakhe. Iphoyisa uClark wazomkhiyela kwenye indlu encane kanti le ntombazanyana yayitrainwe kakhulu ey'ntweni ey'njengalezi ngoba yakwazi ukweqa. Iphuma ngewindi ibaleka yafika yathithiza edrobheni ibona izinto engazazi. Ithuswa ukubona amalayithi abantu into engayazi ney'moto into angakazi ayibona. Amabhilidi amade yena wayekhulela endlini yeplanga yakubo ehlathini kodwa wakuzwa ukukhala kwempempe ebazwe ngeplanga. Ekugcineni uJacob nendodakazi yakhe bahlangana. Nokwathi lapho eseyithatha ethi uhamba nayo kwaqhamuka amaphoyisa khona lapho. uJacob wathembisa indodakazi yakhe ukuthi ingakhathazeki usazoyithola bahlangana. Nokwathi lapho uJacob ethi uyasuka uyabaleka amaphoyisa ambamba ambopha. Imovie sisishiftele emva kweminyaka ewu-20 la sithola khona uHelena esewumuntu omdala esesebenza e-office ngekhompyutha esaphuma kule mpilo enzima yasebuncaneni bakhe. Uswasusa nama-tattoo ayesebusweni bakhe kodwa omaka basabonakala ebavala nge-makeup. Mayesephuma emsebenzini uyahamba uyolanda ingane yakhe intombazane
umfana uMarigold esikoleni, nala sibona khona ukuthi wayeyithanda ingane yakhe ingakho ayijwayele ukuyivakashisa epaki bayospenda isikhathi lapho. Ingane kaHelena uMarigold yayihlezi ibuza ngamathatu kamawayo ithi nayo iyawafuna, kodwa uHelena wayemkhuza umntana wakhe ethi angacabanga ukwenza lento emzimbeni wakhe omuhle. Later babefika ekhaya la babewelcome khona umkhwenyana kaHelena uSteven. Angisathola ukuthi uSteven kwakuyindoda ewuthandayo umndeni wayo unakekele. Ngelinye ilanga bavakashela kwenye event, omunye wabangane wanothisa ithathu kaHelena, bembuza ukuthi wayewathole kanjani. uHelena waqamba amanga wathi bahlohlana esikoleni bese ama-teenager esahlala eSan Francisco. Wabuye waqamba amanga ukuthi abazali bakhe babesebenza imisebenzi ejwayelekile, kodwa ngebhadi sebashona bobabili. Siyabona emgwaqweni ebusuku iveni yamaphoyisa ayephethe iy'bosha ihambise ejele. Omunye walezo y'bosha kwakuJacob. Ngenkathi amagadi enganakile wahlephula ipeni wakhipha ispring wagqekeza uzankosi ayiboshwe ngawo. Phezu kokuba mdala kodwa umzimba wakhe wawuse-active ngoba wawenza u-action wokuhlasela amagadi. Ngakusasa uHelena wathi ubuye emsebenzini wafica emzini wakhe sekupaka iy'moto zamaphoyisa. Wafica kukhona ngisho ama-FBI be-investigator. Wafika watshela uchief wamaphoyisa ukuthi ubaba wakho nezinye iy'boshwa beqile evenini yamaphoyisa. Bambuza ukuthi khona ulwazi analo ngobaba wakhe, kodwa waphika uHelena. Kwangena uSteven umkhwenyana kaHelena, naye wayengayazi past impilo yayiphilwa unkosikazi wakhe uHelena kudala, ngoba uSteven into ayiyazi yena ukuthi abazali bakaHelena bashone engozini yemoto bebabili. uSteven wayesathuswe iy'ndaba azizwayo, wathatha indodakazi yakhe baphuma bahamba. Amaphoyisa ayesakholelwa ukuthi uHelena nobaba wakhe basaxhumana, ingakho bacela ama-records e-cellphone nakhompyutha yakhe. Ey'ndabeni kula kutholakala khona ukuthi uJacob wayekade ekidnaphe uma kaHelena emthumbe for 12 years ehlathini. Noma wayegcine ekwazile ukubaleka nendodakazi yakhe, kodwa wagcina eshone ngokuyibulala ngenxa ye-stress ne-trauma. Later ngalelo langa uHelena wafonela umkhwenyana wakhe. Umkhwenyana wakhe wamtshela ukuthi benengane yabo uMarigold bahlale ehhotela, futhi wayengasakhulumi kakhulu noHelena, engasamthembi. uHelena wayesesele yedwa emzini wabo, wehla yaya kwi-basement eyovula elinye ibhokisi lamathuluzi. Wayikhipha le mpempe yakhe eyinyoni eyibazele ubaba wakhe kudala. Wacabanga ezinye iy'khathi ayeba nazo nobaba wakhe. Kaloku ubusuku wathi uyalala kwangalaleka, waze wavuka wahamba waya ehlathini. Wayongena emanzini uHelena, kanti siyabona ngakwelinye igaraji ebusuku uJacob nenye indoda bezothathwa yenye imoto. Ngakusasa ekuseni uHelena wavakashelwa iphoyisa uClark, owayesezoya empeshenini kodwa esasebenza njengephoyisa. uClark wayebonakala ukuthi wayemthanda uHelena njengendodakazi yakhe, ethi ubezomcheck-a nokuthi unjani. uHelena akakhulumanga okuningi noClark, kodwa uClark watshela uHelena ukuthi wayefisa ukuthi uHelena noma wakhe babe yingxenye yempilo yakhe, kodwa lokho ngeke kusenzeka ngoba noma kaHelena sewashona. Ingakho uClark wayebona uHelena njengengane yakhe. Baphazanyiswa ukufika kwamanye amaphoyisa ezocela uHelena ukuthi akeze e-police station. Iphoyisa lalitshela uHelena iy'ndaba zokuthi ubaba wakhe uJacob washona ezama ukweqa umngcele nomunye umngane wakhe wesigebengu, ethi baba sengozini yemoto eyashisa imoto. Noma iy'dumbu zasey'hlezi angabonakala, kodwa sikaJacob sasibonakala ngamazinyo egolide amathathu. uHelena akazanga noma kumele aphatheke kabi noma ajabule, ngoba wayazi ukuthi ubaba wakhe washona esemncane 20 years ago. Ngalolo suku wabuya umndeni wakhe uHelena ehagi indodakazi yakhe iqinisa. uSteven wagcina emxolela uHelena ngokumqambela amanga, wambuza ukuthi kodwa wawaqambelani amanga. uHelena wamtshela ukuthi ukuba ngiqambanga amanga Steven ngaba ngishadanga nawe. Wagcina esi-understandile simo uSteven, kodwa uSteven wakhuza uHelena ukuthi into kanje ingaphinde yenzeke. Kwathi uSteven esehambe seyongena i-night shift ebusuku, watshela uHelena ukuthi ufuna ukuthi yena benonkosikazi wakhe bathembane. Ethi mina Helena ungabe ungicabangela okubi. Esehamba uSteven, uHelena wayovimba imoto yakhe ngaphambili, wamvezela wonke amathathu asemzimbeni wakhe, emchazela ngawo one by one ukuthi wayewathola makwenze njani. uHelena wathi kuSteven akasho uma eseyisola ngokushada nomuntu onjengaye, kodwa uSteven wahaga uHelena wambamba. Ngakusasa uHelena nomkhwenyana wakhe nengane yabo bahlangana nephoyisa uClark. Nekho ehlala jabula ukubona uMarigold ingane kaHelena. Lithi ngiyathemba uzongibiza ngomkhulu wakho. uClark waphinde waveza ezinye iy'thombe zikaHelena ababemshuthe zona esafika noma wakhe e-police station suke ebuncaneni bakhe nangenkathi uClark emfundisa, okukhombisa ukuthi uClark wayesemthathe sokwengane yakhe uHelena. noHelena wavalelisa kumkhulu esemhaga emthembisa ukuthi bazohlala njalo bemvakashela. Nokwathi lapho impilo sekungathi semhambela kahle uHelena, kodwa wayengayeki ukucabanga imicabango ngobaba wakhe, ngoba kwesinye isikhathi kwakuze kube ngathi uyambona. Nokuyilapho acishe ashayisa khona inja yehlathi enemilenze emithathu. Ebusuku wabona ubaba wakhe eduze kombhede wakhe, kodwa waphaphama wathola ukuthi bekuyipho.
iphupho. Ekuseni wabona phansi kwefloor kunodaka nokwenza wakholwa ukuthi uJacob ubela ungene nodaka, kodwa siyabona ukuthi kwakungcolisa izicathulo zikaMarigold ngoba wayebuya kwi-playground. Ngakusasa wathi esehambele edrobheni wezwa omunye ekhalisa le mpempe yokhuni efana neyakhe nekababa wakhe. Waphinde wabona enye indoda ayifanisa exactly nobaba wakhe waqonda kuyona ngqo, kodwa sefikele lapho wanyamalala lo muntu. Ngalezi zinto zonke ezazenzeka emqondweni wakhe uHelena wakubhiliva ukuthi ubaba wakhe usaphila. So kuvikela umndeni wakhe uHelena wacupha ngocingo walifaka insimbi yebhele walifaka walizungezesa umuzi wakhe. Wabuye wacupha unoxhaka ukubamba ubaba wakhe. Nokwathi ebusuku uma eselungiselela ukulala wezwa isikhalo ebhele. Wathatha lo mmese wakhe ayewuthanda ayophiwe ubaba wakhe waphumela ngaphandle. Nokuthi wathi uyabheka unoxhaka wakhe wathola ukuthi kubambe kunogwaja obusuvela ufile. uHelena wafonela iphoyisa uClark emtshela ukuthi kunomuntu ofika wabulala unogwaja wasezomfaka la ebecuphe khona usofile. Kodwa uClark waphika watshela uHelena ukuthi kungenzeka ukuthi ufe khona la ucishe khona. Okwaphinda wamthusa ekuseni wabona indodakazi yakhe idlala ngokwenza lezi ziphambana ayizenza naye esamncane ezenziswa ubaba wakhe, nokwamenza wakhola ngempela ukuthi ubaba wakhe ukhona around. uHelena wayesaba wayihambisa ingane yakhe esikoleni, waqeda lapho waya ofisini lamkhonyana wakhe emsebenzini. Noma engakhulumanga izinto eziningi kumkhonyana wakhe uHelena, kodwa watshela umkhonyana wakhe ukuthi usazothatha indlela angabi khona ekhaya. uSteven noma wamphatha kabuza lokho, kodwa uHelena wamthembisa ukuthi kuzoba imfihlo yakhe yokugcina le, emva kwalokho ngeke aphinde abe nesecret. uHelena wadrive eseya kuleli hlathi akhulela kulona esamncane, wazocisha ngisho iselfoni ukwenzela ilocation yakhe ingaziwa ukuthi uyephi. uHelena wayekholwa ukuthi ubaba wakhe usasihlala kuleya ndlu yabendala ngoba yayicashile ehlathini. Mase ezohamba ngasendaweni enamanzi wafuthi isikebhe sakhe esifuthwayo wahamba ngaso. Wathi sewelile sihamba ngeenyawo sebona ama-waterfall akhulela kuwona, wazikhumbula esamncane esajwayele ukufika nobaba wakhe la, kodwa washesha wayigudluza leyo mcabango wahamba eseya kule ndlu ayikhulele kuyona eyibiza ngekhaya kudala. Nokwathi lapho engena ngaphakathi ngefeeling yokuthi ubaba wakhe ukhona la kanti uzovela ambone kwangempela. Bobabili emva kokuqhelelana iminyaka ewu-20 babingelelana bebonana basuka lapho baphuma bahamba. uJacob ngenkathi ebhizi etshela uHelena ukuthi wayehleze emcabanga yonke le minyaka, emkhumbuza nangempilo emnandi ababeyiphila la ehlathini. uHelena noma wayebuye ebe-emotional kodwa wazama ukuyiqinisa ngoba lesi simo sasibuye simcasule at the same time. Ikhehla lamthatha uHelena leza naye emfuleni lamkhombisa isikebhe salo. uJacob wathi uHelena akabuye nendodakazi yakhe khona bezowela ngale sikebhe bobathathu baye eCanada bawuqala impilo entsha khona. uHelena wanqaba watshela ubaba wakhe ukuthi usenomndeni yena manje. uJacob wathi kuHelena kodwa baba nesikhathi esimnandi besaphila la ehlathini. uHelena wavela wabuyelwa umcabango ubaba wakhe benoma wakhe emfuleni, wabona ukuthi hayi ngoba wayemsiza uma wakhe wayembulala ezama ukumcwilisa emanzini ngoba wayezama ukweqabaleka. uHelena wakhala watshela ubaba wakhe ukuthi angaphinde asondelane nomndeni wakhe. uJacob waphatheka kabi wahakha indodakazi yakhe wavalelisa wayiyeka yahamba. Nokwathi lapho esehamba uHelena wethuswa ukubona iphoyisa uClark nokuvela ukuthi umkhonyana kaHelena wayefonela amaphoyisa ngokunyamalala kaHelena. Ethi uClark ngize ngeza la ukuzokubheka. uHelena wazama ukuphuthumisa uClark ukuthi baphume bahambe la ehlathini. uJacob wafika wadubula uClark esifubeni. iphoyisa uClark washonela khona lapho phambi kaHelena. uJacob waxavuna uHelena wahamba naye wamphosa emgodini ayijwayele ukumphosa kuwona esamncane, wavala ngalezi zinkuni ayivala ngazo. Lasuka lapho ikhehla lahamba seliyofuna uMarigold umzukulu wakhe ukuthi lizomhlalisa la noHelena. uHelena wakhumbula iy'khathi zakudala esemncane ukuthi uma wakhe wayefika azomkhipha la mayivalelwe kulo mgodi ngoba kwakuyena wayemthanda. uHelena wacabanga ukuthi kuzomele awusize indodakazi yakhe, wazama ngakho konke ukuthi akotele ukuthi aphume kulo mgodi. wagcina enyukile ngempela uHelena wavula lezi zinkuni okwakuvalwe ngazo phezulu. Nokuyilapho wathola khona ithuba lokwazi ukuphuma abaleka. Nokuyilapho kwakumele kuqale khona imishini yakhe ukuthi awuthole indodakazi yakhe. uHelena wakhumbula nebhokisi ubaba wakhe ayifihla kulona ibhamu, waphuthuma kulona wafika walivula wafica isibhamu sesniper. wabona emfuleni ubaba wakhe ehamba ehla ngesikebhe. uHelena wamciba ngesibhamu ethi uyamdubula, kodwa ngenxa yepressure wahluleka ukumdubula amnene. wathi mezwa lokhu uJacob wabaleka ngoba wayesazi ukuthi indodakazi yakhe yamzingela. wabheka ubaba wakhe emanzini engamtholi waze wafika endaweni enotshani esebenzisa le sitayela sama-tricks ayesifundiswe uyena esamncane. Kodwa kusavela ukuthi ikhehla lalisewumaster wehlathi ngoba lalicashe odakeni ngoba wavela wadubula indodakazi yakhe ethangeni. uJacob wamtshela ukuthi bengeke ngikudubule ekhanda ngoba ngiyakuthanda. wakhipha uzankosi wakufaka ezandleni zikaHelena wamqhuba emtshela ukuthi akahambe wamkhombisa kule skebhe afike ngaso. ethi uJacob ukuthi unendaba kakhulu noHelena, kodwa uHelena sasizomcasule kakhulu lezi zenzo zikababa wakhe. Nokwathi lapho behamba kwenye indawo eyisitiphu kanti uHelena uzovela shibilikawe. Nokwathi uJacob mayethi uzama ukumsiza kanti bekuyiplani kaHelena leyo, wamgaxa ngozankosi.
bawa bobabili kuleso steep bawongena emanzini. Siyabona ukuthi ngenkathi belele emanzini kwaze kwahlephuka ngisho uZankosi bakaHelena, kodwa bobabili babesaqulekile emanzini. Nokwathi uma ephaphama uHelena wakhumbula uma wakhe nendodakazi yakhe, wazama ukubheka isibhamu, kanti ikhehla nalo lizophaphama lapho lathi lizama ukumbamba, kodwa naye uHelena wagcina esificile isibhamu wasithatha, wakwazi ukudubula uJacob wambulalela khona lapho. Imuvi phela lapho sesimbona uHelena esehamba ngesikebhe sakhe sephindele emuva. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala.